Sepomoroi ikhize phela sifuna kona lokhu sihleli lokhu sikhuluma lokhu sibheka into ehlukahlukene ezingaba usizo kuwe wena obaba ubeka indlebe bese lesikhulume ngako uma ukuthi kuyakuthinta uthatha inamba ufole udokotela uma ukuthi kunento ofuna ukuqalisela ngayo ufuna ukuyibuza ungayitholisisi uthathe lezi namba ngaphandle ngokubaza ufole udokotela dokotela kuyatholakala uyafoneleka uya WhatsApp futhi akudokotela kunjani phela udokotela shena lapho ukhokhovula udokotela ukhokhovula ngempela ukhokhovula so sibhekana ke la ukhokhovula lezi indaba ehlukahlukene nje olunyela lolu daba sizobe sibheka manje udaba labantu abanezitha abantu abafunwa izitha ngabe izitha zabo zibafuna ngemithi ngabe izitha zabo zibafuna ngezibhamu ngabe izitha zabo zibafuna ngemenze ngabe izitha zabo zifuna bakhama nje zifuna bathumba abantu sifuna ukulibheka udaba olunjalo ukuthi uyalibheka yini uyalisebenza yini dokotela baba nanto udaba seyithebeni yabona njoba sibheka la laba bantu laba esikhuluma ngabo la noma lezi inkinga lezi sibeka la izinto oke wabhekana nazo yini abantu bake bafika kubathi nginenkinga esona impela baba kuyekwenzeka kakhulu ngidlulile enkingeni ecishe zibe kanjalo ngibabonile abantu abaxakeke kanjalo kaningi ayikanye kaningi ayikanye abantu abaxakekile abaseyinkingeni befunwa abantu ngibasize impela ekuxakekeni kwabo mina ke ngumuntu osebenza ngemkhakha eminingi ehlukene njengokuthi ngumuntu okhulekayo mayinto yakhe ithi angimthandazele ngiyamkhulekela mayithi into yakhe akube khona engikwenzayo njengomuntu ophinda phathi ikhwama ngiyakwenza futhi lokho ukuthi ke ngimqinise ngendlela yokuthi ngiyinyanga ngimlaphe ngaleyo ndlela leyo so ngibabonile abantu abakanjani so uyakwazi ukuthi umuntu umenezithe ufuna izinto umnikeze into zokuvika ngiyamvikisa kakhulu umuntu makufika la ekutheni ufuna izitha khona ukuthi ujahwa izitha ufuneka ngebhamu mhlawumbe ngezathu ke ngaphandle komuntu osuke kuyena oqala izimpi zakhe khona umuntu ohambe esukela abantu ubulala abantu yagijimuza la uthi hayi ngiqinise cha umuntu onjalo angimsizi impela ngimuzweza lapha ngithi lo muntu ozapha esangweni hayi ngiphindisene emuva aphindiswe emuva kodwa uma ukuxakeka ngempela ukuthi naye ujikelwa nje yizwe ngoba izwe liyajika isikhathini esiphila kiso sibi kenze kusukeleke ulandeleke gcina impela ukuthi osufanele ukufa wena cha ngiyamvikisa umuntu kakhulu ngiphinde ngimqinise bese futhi ngibona uNkulunkulu ke izitha lezi ke ezikhuza ngendlela akayikhuza ngayo ke ngendlela mina ngeke ngichaze ngayo ngibona uNkulunkulu ke seyikhuza ngoba phela kuyenzeka ukuthi ubhekise isibhamu kumuntu bese uNkulunkulu ethi ke lesibhamu ke usibheke awusibone masibheke ngakuwe izinto ezenzakalayo ke lezo ngiyamqinisa umuntu kakhulu makufika kuleyo ndima nomuntu ohlushwa izitha nje ke ezingagijimi ngokwesibhamu kuphela kukhona ukuthi uyashaywa nangezinto lezi zobumnyama imithi uyathakatheka uyashayeka izithi impela ngapha noma mhlambe ke abantu abeza nangezandla ngaphandle kwesibhamu nje kuphela nje izinto ezinjengalezo ngibizelwe kizo kakhulu baningi ngibalekelelile baningi ngibalamlelile nje kakhulu ngisho hostel sengike ngahambela hostel ngiyosiza ngayo lenkinga shuni nje wena uthi guarantee umuntu efuna ngesibhamu efuna ngemithi noma ngabe ngaluphi hlobo mefike mayisedlule nje khokhovula hayi abakhohle noma ngabe indubuli leyo edubula kanjani mayisefike ezandleni nje zikakhokhovula ngizoyenza indlela futhi ke engifike ngikuthande baba wami ngifike ngithande ngoba ngiyawubheka umsusa wendaba ukuthi umsuka nje yini ngoba omunye umuntu akudingi ukuthi uzumqinise uthola ukuthi nje kunesidalwa nje sikabi esimphendukele nje kabi isidalwa manje singcolile sabathe siza kahle kuye siza nezitha sabathe siza kahle kuye siza nezitha avukelwe izithu ongasazi kanti inkinga nje yesidalwa engisholo ukuthi kuyayibhekisisa inkinga yomuntu uma kuyinkinga yokuthi nje cha ulandelekile impela ngiyasibheka isidalwa maqedwe ukusibheka isidalwa bese ke ethi umuntu guarantee ngisize ngivalele lento ifuna ukungishaya ngiyagaranta makufika lapho sekuye ngahambela ngisho hostel njengoba ngiye ngachaza ngihamba ngayo lento ukuthi ngiyovala into ethinta nje indaba zokubulawa komuntu ngebhamu isinoma isikanjani futhi lento yabantu yabangenelwa beqothwe uqotha imoto nesekelo nje kuvalwe ngehlahla leyo uma ngathi abantu basheshe basukuma
labantu laba basuke beshaya into leyo ungakhulunywa okunye so manje kanza kwethu njengoba nizazi ukuthi ninenkinga ninabantu abayizitha ngabe usemkhakheni wamatekisi usemkhakheni webhizinisi nomndeni anizwani nibophelana amangqini enyathi sheshe usukumeke kuze kudokotela uzothola usizo yabona cha baba angingabazi umsebenzi engiwenze kakhulu iminyaka khona maye umuntu ebhekile nje ingakho ke kuthi umuntu ungamjaji kodwa afuna ujaji umsebenzi wakhe ukuthi usenza kanjani lo muntu akubukisisa alandele ifayila lakho ukuthi umuntu osenza kanjani uyobona naye ke ngalosikhathi awubona ngaso angungabazi lo msebenzi kakhulu obhekene nenkinga enjalo ngisho ngokukhulu kuzethemba akasukume nje ezikimi uzosizakala so sibamba lapho ke ngaza ukuthi uma kuthi ufuna ucacisele ngalo daba lolu lwezitha nokuvika izitha uqinela izitha nokuthi izitha zakho sibambe lapho dokotela abantu bayakuthola ne bayangithola abantu kuyatholakala kakhulu bangithole enambeni engitholakala kiyo 072 056 0020 angiphinde 072 056 0020 iyangiyafoneleka baphinde futhi bangithola na ku WhatsApp lo number le ya WhatsApp beze nje ukukhululeka futhi nomuntu engakafiki mayifuna ukuchazeleka anginankinga ukuthi umuntu angifonele ahlale odabeni ngimchazisele kahle ukuthi mhlambe leyo nkinga akabhekene nayo kufanele asizakale ngaluphi uhlobo uzwele ngenza ukuthi uma kunabantu abakusongelayo kunabantu abakufungelayo kunabantu sebakubalela izinsuku usuphephile umuthi uwathinta nje dokotela ukhokhovula siyabonga kakhulu Siwe